ashayo ushoti angigadela umuzi. Nguwumuntu nje o-resourceful ukuthi mangingekho kuba uye nje oba busy la egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi shoti ngicela usondele mfethu vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyiyeke lento le. Ngiyanicela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Ngiyanicela Bojiyane, Sikhova nethimba lenu, ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyiyeke kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola i-call ekubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedutshuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola ushoti kuthiwa lowo muntu lowo udubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane kodwa ngibhlungu ngodubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje. Ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe, angeke uzulimale ndawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku-TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu or ngey'ngoma eniyithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Please. Ngiyacela. Ngicela niyiyeke bafethu. Ngicela niyiyeke. Manami ukukhululile mfethu, sibuhlungu sonke labafethu yabo. Jiyane bafethu, ngiyacela Sikhova. Bafethu ngicela sivale nabonani. Mhlambe ngiyacela bafethu, ngiyelutho. Ngiyacela bafethu. Asivale nabonani mfethu, ngiyenza manami ukuthi unikiwe imvumo mfethu womndeni. We appreciate that mfethu, but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamela ziyakhulumeka. Ngizodala more inkinga. Ngicela nisimele kancane sivale nabonani bafethu. Siyacela. Singaze sikhulume nathi izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko-live sibashaye o-live sekukhulunywa ningoma. Asimeni sihlalela ingoma, but ake simele kuyinkhulumo. Yabo? Siyacela bafethu. Sibuhlungu sonke la bafethu. Yabo? Sisemanzini sonke siyakhala so. Ngikhuluma nalo mfethu. Bafethu. Ake sivale ko-live ngiyacela. Ngiyacela bafethu, hayi kahle. Yabona nje mfethu. Yeah, live ngizovala mfethu. Ngizovala. Inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni and bekumele ngiyenze ibe clear yonke lento le. Ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyiyeke lento bafethu. Iyekeni. Iyekeni lento bafethu please. Iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza inani. Iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Sikhova, Jiyane, nebandla nonke iyekeni lento le bafethu. Ngiyanicela bafethu. Cela ukuvala live. Jiyane. Kulungile bafemi. Kuyazwakala mfowethu.
ayikazona alapholutha abantu kwethu hey amadoda sengizohasha abantu manje imbongi yami iqhawe lami madoda awu hey iyekeni le uyazi umalume ungiphoqela ukungena live namhlanje bengingafuni wangiphoqa kodwa ke akusenayo bezovalelisa shothi mina kulungile bafethu kulungile uma ngabe awukazi umbona umuntu uthule eduze kwakho, umuntu ozohamba uyowasha igazi lakhe ebuza mina, so ngicela niyeke lento. Ngiyawuvala bafethu, ngicela sihloniphe umndeni wakwamvelase. Ngicela ngicela sibahloniphe kakhulu bafethu. Thank you.